Kuyingane zakwethu ake nginibingelele nginamukele kuzonke indawo la kuzofika khona le video. Igama lami ngumsizi aka Inkosi yo-admin. Uma uqala ngene kule channel qinisekisa ucenzela usubscribe uzokwazi ukuthola zonke izinto engiyipostayo kuyona ke le channel ehamba phambili. Silokho esixakwe njalo isenzo samalungu ANC adubula yabulala amalungu MK. Kudutshulwe kwabulawa amalungu MK Bongani Mkhwanazi oneminyaka ngo-32 noZolani Nzimande oneminyaka ngo-40. Babulawe ngesonto eKatlehong eGauteng. Kanti okhuluma amaphoyisa uBrenda Moridili uthi ke kube khona ukulwa phakathi kwabo nabe-ANC. Uthe kumsolwa uboshiwe wabeka kamacala amabili okubulala. Ngokusho ke kwamalungu omndeni wababulewe bathi ke babulawela ukuthi ke bebebanga ukuthi basiqokeleni ke izikipa ze-MK. Lezi ndaba ke zithinta abantu abaningi einkundleni zokuxhumana, zona ndaba ke okukhulunywa ngazo ke kakhulu. Nangomunye ethi ke ayikhuzwe ke nje impela lento bafowethu iyasihlaza ke siyindlu emnyama. Nangomunye uthi kodwa kwathiwa ke kuzogada MK ngoba ke izosusa udlame. Nangomunye uthi ke ubuqaba nje lobu wemfo kaNgobe indaba ke isibhamu siphatha ke nayi izimpatha la spread. Ngifisa ukuthi ngizovo lwakho nombono wakho uthi wena ucabangani ke ngalelo daba. Asihlanga lapha kwi-comment section. Ngizovo lwakho, ungakhohlwa ukucinezela usubscribe uthola zonke izinto siyipostayo ke kule channel.